umnyango bese kodwa hayi asimvumi ngokwanele. Uyabona, I'm one of abantu abakhulumile ngendaba yokuboshwa kukaBhekimpilo, eboshelwa nje ukuthi u-express ama-views akhe and uhlela imashi yaseZimbabwe ngomhla ka-31. Right. uJacinta-ke uvele nje waqonda ngqo ephejini laMnangagwa wamtshela kwezikabhoqo ukuthi musu ukuba isahluleki wena. Musu ukucindezela abantu. Khulula uBhekimpilo. Ngeke ukuthi ungacindezela umuntu umcindezela ngoba nakho umuntu u-express indlela azizwa ngayo. Incindezi leyo. Hayi yabona ke njengoba sikhuluma nje kumanje iZANU-PF iyanyakaza. Ugovernment waseZimbabwe unyakaziswa nje owesifazane eyedwa waseNingizimu Afrika. Yeba kakabi khona istatement esi-official esiphume kwipresidency yaseZimbabwe, presidential office. Cha, sikabi khona istatement esi-official kodwa siyezwa siyakuthola lokhu. Le ndaba ifikile kuma-officials aseZimbabwe. Na kanjani ifikile e-ofisini likaMnangagwa and isisipakhe i-debate amongst the officials, amongst the political dimensions aseZimbabwe. Ngenxa yomuntu oyedwa wesifazane othe angeke ngize ngithule noma ngingelona izwe lami. Ngoba bafowethu uma ngabe sithi thina hayi sihlangana phi waye sizokhulumela amaZimbabwe nedelela kangaka. Kuyafana laba bantu uma ngabe singalungi isimo sabo, they will always fight and find ways ukuthi babuye beze la eSouth Africa. Bezo overcrowda ngoba vele into ebenza ukuthi ba risk beze la eSouth Africa bengene ngongemthetho nangeindlela ezinobungozi. Ingoba kunokuba bafe ezweni labo bebulawa indlala, bebulawa na ukucindezelwa. Babona kungcono ukuthi abathathela ama risk. So mangabe kuzothi sebesezweni labo becindezelwa uhulumeni wabo omnyama nathi sithule singabaxhasi singabasupport, leyo nto leyo izobabuyisa. Yikho ke bafowethu sisho sithi akakhululwe uBhekimpilo. uBhekimpilo akakhulu nabanye ke okungenzeka